Sanibona balandeli baleli khasi. La nikhuluma nogogo uDlangamandla. Ngizochaza amaphupho njengenjwayelo. Ngifuna usibhekela ukuphupha ugeza emfuleni. Kuyenzeka uphuphe ukuthi uphupha uyahamba emfuleni, kuyenzeka ukuthi uphupha umfula nje awukho phakathi. Kuyenzeka ukuthi uphupha umfula ukumbozela. Mhlawumpe unamandla, ungcolile, ukuthele. Kuyenzeka ukuthi uphupha nje uyageza emfuleni oklini. Ngifuna sobheka iphupho lokuphupha ugeza emfuleni nje. Ngifuna sibheke lokho ukuthi ngabe leli phupho lisuke lichazani. Ukuphupha ugeza emfuleni kuvame ukuba ukuhlanza ngokomoya noma ngokozwelo. Lokhu kubonisa ukuthi kukhona izinto ezindala empilweni yakho ezidinga ukugezwa ukuze uthole ukuthula. Ukuhlanzeka nokuphila okusha umfula uqobo. Umfanekiso ogeleza kwezinto empilo ehamba phambili kanye namathuba amasha. Uma amanzi ahlanzekile futhi egeleza kahle, sizoke sibheka ukuthi kungabe lokho kusinika muphi umqondo. Lokhu kungasho ukuthi uzoba nokuthula engqondweni, ukuhlanza ingqondo yakho, mhlampe uthatha izinqumo ezibalulekile zizoletha injabulo, ukukhombisa impumelelo, inhlanhla kanye nempilo entsha. Mhlampe nebhizinisi lakho lingasebenza kangcono njengoba kade lenza. Uma ukuthi umuntu unebhizinisi khona abantu abaluka abantu, nalokho kungabe ukuthi izinto zakho sezoshintsha uma kade ugeza emanzini aklini. Uma amanzi engcolile-ke noma enolaka, lokho kubonisa ukuthi kukhona izinkinga noma lokhu kubonisa ukuthi kukhona izinkinga noma izono ezidinga ukuhlanza empilweni yakho. Ungasho ukuthi ukubambezeleka ngenxa yokukhathazeka noma izimo ezimbi. Noma ungadluli entweni yini ngingakubeka kanjani, abanye bake bathi intukuthelo ngaphakathi. Ya, ngingakubeka nakanjalo mhlampe ukuthi mhlampe nentukuthelo ngaphakathi. Afuneki umuntu ohlezi ediniwe. Abanye bathi umuntu ohlezi unomsindo ngaphakathi, into enga-right. Ungaze uphuphe namanzi angcolile anolaka, kubonakala ukuthi kushuthi kumele mhlampe uze uye emanzini aklini uyoyihlanza, uyigeze, uyihlambulule. Ngoba yonke into umuntu nomuntu udinga ukuyiklina ngendlela yakhe-ke. Ekuyiklineni ngiye ngithi mina wenza lokhu okholelwa kukona, ngoba kakhulu uhlezi uzosizwa yinto okholelwa kuyona. Uma ukholelwa nje ukuthatha amanzi wakhe empompini wathandazele ugeze ngawo waphuze, kuzokusiza ngoba vele ukholelwa kukona. Sesingadlula mhlawumpe lapho-ke uma sibheka ukuthi uma uphupha umfula-ke ogcwele kakhulu, kwenza kube sengathi uyakhukhuleka, ugcwele kakhulu, unamandla uwenza ungazi ukuthi uyagugula. Lokho kungasho ukuthi mhlampe unemithwalo. Ngingasho ukuthi nje unemithwalo emikhulu yemizwa noma yezinkinga onazo okumele udinga ukukhululwa kuzona. Uphinde futhi sibuyela lapho ukuthi kusho ukuthi kumele uzihlambe wena, uzigeze wena, uzikline. Ukubaluleka-ke kokugeza. Uma ugeza umzimba wonke kuboniswa ukuqala kabusha, ukufuna ukuzihlambulula ezintweni ezingazinhle empilweni yakho noma ukuzizwa ukhanyile ngokomoya. Uma ugeza izandla noma ubuso kuphela, kubonisa ukuhlanza izingxoxo zakho nabanye noma ubuso bakho phakathi emphakathini. Mhlawumbe nje ufuna ukubuyisana noma ukubuyekeza izithombe sakho kubantu. Ube muhle, ube nogazi. Kubalulekile ukuthi ube nogazi kulesi khathi samanje ngoba amatoho atholakala. Uma uhlezi unesidina akufuneki. Kubalulekile nje ukuthi uhlezi uhlambulule ukuze ube nogazi ebantwini, uthandeke, izinto ey'ningi
ukuze zihambe kalula, ngoba uma nje igazi lakho lingahlanjululwa, umuntu unqanda ngisho ukutshela ukuthi hayi bo, uzwile ukuthi ngala hlampe kufaka ama-C_V, noma uzwile ukuthi ngala kuyaqashwa. Angatshela abantu bonke abaseduze kwakhe athi, hawu uphosi wami mina angitshelanga kanjani. Kanti igazi lakho noma wena uyihlambulule awunaki ukuyiklina wena nje. Ziningi iy'ndlela zokuyiklina. Kwesinye isikhathi-ke kubonakalisa uphawu lokuthi kudingeka uthandaze, ucele intethelelo noma ukuxolelana nabantu. Manje uphupha ugeza emfuleni. Uma ugeza emfuleni omuhle, kungasho ukuthi uzothola ithuba elisha lomsebenzi noma ibhizinisi. Kuyisibonakaliso-ke sokuthi izinto ezindala, ukubi, izinkinga esezedlule futhi kuze izinto ezintsha ezinhle futhi. Uma kuwukuthi uphupha ugeza emanzini aklini, acwebile, kuyisayini ukuthi ziningi izinto zakho ezizayo ezinhle. Kodwa singazijwayeza nje umkhuba omuhle wokuyihlambulula-ke. Ngisho kuthiwa ukuthola into eyisiwasho, ngisho ungathola amanzi athandazelwe la usonta khona, nawe futhi akwazi ukuyithandazelela nje amanzi. Mhlawumpe uma unqena ukubeka kakhulu ithemba lakho ebantwini, nawe ungakwenza usebenzise isiwasho. Abanye-ke basebenzisa umuthi ukuthi ngibuye ngusabe, ngoba kuyenzeka ukuthi usebenzise umuthi ungakusebenzeli ngoba mhlawumpe kunedlozi lakho elahamba lalingawuthandi sidalwa umuthi emhlabeni, ukuze ukuthi kukhona abantu abathi hhayi mina umuthi awungisebenzeli. Mhlampe lolo dlozi lakhe lahamba vele umuthi elalingawuthandi elizama ukuwuphebeza. Kodwa-ke uyakwazi ukuyihlambulula ngamanzi. Kubalulekile ukuyiklina ukuze ungeke uze usale ey'ntweni ezinhle. Okusho ukuthi uma usuphuphele iphupho usuke uswazi ukuthi lokhu kuqonda ukuthini, lokhu kuqonda ukuthini. Ngiyabonga nilalele nize nifike ekugcineni. uNkulunkulu-ke ngathi anganibusisa. Ngiyabonga.